originally lokho kuyosibeka kwelinye izinga ngoba nathi sodla imindeni yethu ngalomculo futhi sodla ingane zethu. Ngithanda ukudlulisa ukubonga okukhulu bafowethu emagroupini kaMaskandi onke ku Facebook afana no izingqwele bathanda bakaMaskandi, Maskandi News, MC Maskandi Channels bafowethu ngingaqede wonke maningi kodwa futhi ukusho ukukhulu kuthina ngokuthi abalandeli bethu bayakhona ukuposta kona. Wenithandosibalo wedlula bafowenu, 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 wenithandosibalo wedlula bafowenu. Nasemsebenzini awungafaka lakini ufaka osibalo, uthanda osibalo ukwedlula bafowenu. Nasemsebenzini awungafaka lakini ufaka osibalo, uthanda osibalo ukwedlula bafowenu. Nasemsebenzini awungafaka lakini ufaka osibalo, uthanda osibalo ukwedlula bafowenu. Wenithandosibalo wedlula bafowenu, wenithandosibalo wedlula bafowenu, wenithandosibalo wedlula bafowenu, wenithandosibalo wedlula bafowenu. Bese ngidlulisa ukubonga futhi okukhulu kubantu engisondelene nabo abangeseka ngaso sonke isikhathi bese ngidlulisa ukubonga kubaphathi bami nakubantu engisebenza nabo uma ngise studio o-engineer, o-producer bami, abantu abashaya ama-instrument bafuthi ngiyabonga kakhulu. Angeke ngande ngamagama amaningi, niyazi nani ukuthi ingoma ikuphi, ithuthile isengoje, so ngicela futhi niseseke kakhulu. Yamnandi impisi iphela, yamnandi impisi iphela, washona ekhaya futhi umbhubhudla dala ugoqozanga kahle naso. Ngidlala amahithi, ngidlala amahithi, unyaka nonyaka alikela mahala. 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 Ngikhanga jabula abantu bethi thina samazi umfana othula kahle odume kahle. Ngikhanga jabula abantu bethi thina samazi umfana othula kahle okhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle. Ngidlala amahithi, ngidlala amahithi, unyaka nonyaka alikela mahala. Ngenkathi mina ngomthulu kade khona ngemikhaya yethinta namaso kulala ngelo ekhaya. Ngenkathi mina ngomthulu kade khona ngemikhaya yethinta namaso kulala ngelo ekhaya. Ngenkathi mina ngomthulu